sekutshela iqiniso lethiwa ngokujija impahla iminyango. Ukujabulisa njani mama? Awu yonke into nginikeza kahle nje kungiphethe kahle nje. Oh niyajolana nalomfana. Siyajola vele sekutshela iqiniso. Niyajolana nalomfana. Yebo siyajola. Mina mengizoyithola nini le? Yebo siyajola. Mama uyazi mama Sesiyaphuma lento yenzayo mama ngiyifuni mama. Angiyifuni. Soqasha ke naye. Angiyifuni mama. Babule usibani imithi sengiphinde ngabuye ubonga lo kwamkhize bafowethu. Phansi kwesibani imithi. Usibhayile umfowabo wakho uzwayo la. Uthi usipha bafowethu. Insizwa ithi sebenzele egoli. Ya khona le KZN. Bafowethu. So umuntu osebenzele egoli kuhamba isikhathi eside aphinda abuye ngalo sikhathi abuya ngaso. Kodwa isikhathi thina ngibuya nama holiday. Bafowethu ngoba ukhona ngeke ngize sihlande isitulo sakhe. Mhlawumbe ngosibeka ngendlela engisiyona. Ngicela umfoko wakho uzwayo akazilandisa anibingelele mase yachaza ukuthi yini ayibize lesibani imithi. Mfoko wakho uzwayo. Okay. Unjani mfowethu? Hayi sikhona. Sicela ubingelela ababukeli bami lapha emakhaya. Oh ngiyanibingelela babukeli. Esibathandayo. Mase ubatshela mfowethu ukuthi ngibhalele la kwimedia ngibhalele unkosikazi ongihluphayo lapha. Angisaqondi kahle lapha ekhaya. Umama ngisole ngazuthi uyangijithela umama. Unomfana oluse inkomo lapha ekhaya. Nomfana oluse inkomo lapha ekhaya. Ngisole ukuthi bayalalana bobabili. Naye umama mangithi ngiyambuza ngalolu daba lolu veyavuka. Mina nje ngishawo yena umama lapha ekhaya. Ngibuye kwesinye isikhathi ngithola ukuthi umfana wenkomo uleli ngaphakathi endlini. Mangibuza ukuthi umfana wenkomo yini ulaliswe leni ngaphakathi endlini. Asho uma uyagula umfana wenkomo umama. Manje naye umama uyangiqaka ngoba manje lezi zinto azenzayo angazi noma imina yini angenzi yini kahle kuyena. Uyena umama sengalichaza udaba lakho ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi athathe umfana wenkomo amfake endlini. Mfoko wakho uzwayo. Enzobe ngibuzela ababukele ekhaya. Kuze mhlambe nabo bezwe kahle. Uthi umama uyamsola ukuthi khona ayenzani umfana wenkomo. Yeah. Ikuphi mhlawumbe ngathi kuyabambeka wena ukwenza izinsolo zakho iqine ukuthi mhlawumbe khona abakwenzayo nomfana wenkomo. Ngoba umsakazi ngoba umama mangithi ngiyafika kwesinye isikhathi ngijwayele ukuthi ngibafice azamlalisa embedeni wami umfana wenkomo. Iyona into engisolisa kakhulu ukuthi labantu laba banawo untshontshana ngasese. Mangangiye emsebenzini khona ukusala kwenzeka endlini. Imake memlalisa embedeni wakho umama enisukelele kuphi? Usukelele naye embedeni. Bobabili. Manje into nje engangicaceli kahle lena mangithi ngithatha ukuyibheka kahle. Ngoba kwesinye isikhathi ngeke ngibuye uthole ukuthi mhlambe ngoba phela ngiye ngiyincelele namankwebevu lawo. Uthola ukuthi ngishayela amankwebevu kwesinye isikhathi hayi angikho esimweni sokuthi ngiyolala naye. Mhlambe ngicine ngizumeke lapho kosofa. Mhlambe ngileleke kuwona usofa kanjalo. Hayi. Ngithi mangithi ngiyaphaphama ekseni nangu umfana wenkomo uvuka la endlini. Ngibuza ukuthi kanjani umfana wenkomo wavuka la ekseni endlini ngoba phela umfana wenkomo uneroom lakhe elingaphandle. Manje wena nawe khuzwayo. Angikublame kodwa bhuti wami manje angizwa kahle. Wena noJojila uhlala ekhaya. Yeah. Ufika
uphuzile yebo, ugcina ungasalala ekamereni kumama kube kuwona ujujile yebo, yebo, ulala wasofa. yebo. Ngenxa yokuthi uma ngangiphuzile ukathi ngiyamnukela uma ngangiphuza utshwala. Athi akangifuni eduze kwakhe. Kanti yena uyazi ukuthi usuke enzani. Ola lonke yonke into ayenzayo uyayazi yena. Ngihambe ngemsebenzini uthola ukuthi mhlambe ngizohamba inyanga yonke. Ngibuye mhlambe makuwukuthi amaholide. Ngibuye ngize ekhaya. Uma kuphela inyanga ngimposela imali. Le mali le kunemali yomfana wenkomo ekufunala ukuthi ayihole umfana wenkomo. Kule mali le engisuke ngimsendela yona. Uyayisebenzisa imali aphinde futhi nalo mfana wenkomo lo amnika imali. Angazi ukuthi yini into engathi angiyenzi mina kahle kuyena. Njengoba ezenza kanje. Uyena usengachaza kahle. Yo, ngiyakuzwa mfoka Khuzwayo. Ngiyakuzwa mfowethu. Manje wena bobona ukuthi simele senze kanjani mfowethu? Mhlawumbe ukuze kuxazulule inkinga yakho. Yipi into kade uyifisa ukuthi sibanimini asikwenzele Bengifisa yona? mina umama ukuthi agonyuluwe. Ayisholo yena. Akwazi ukuthi angitshele ukuthi lento le iyona noma yebo noma cha. Ngoba manje wena usuhlulekile ukumncenga. sengihlulekile umncenga. Mangikhuluma naye kahle yena uvela avuke ngolaka. Asho mami mina ngilwa naye. Hayi mfoka Khuzwayo, ngicela ubhuti oyedwa angilandele yena lapha emotini. Yebo. Ngoba vele ukhona le emotini mfowethu. Mfowethu ngicela oyedwa angilandele umama lapha emotini. Ukuze sikwazi ukuthi silungise indaba yamfoka Khuzwayo. Ningabaleke babole sibani media sawulanda umama lapha emotini ukuze sikwazi ukuthi sibone ukuthi lokho kusho ubhuti kuyikona ngempela yini. Mama unjani? Ngikhona nami. Ngobonga mina mama ngawamkhize Sibongo. Ngiqhamuka ngaphansi kwesibani media. Mhlawumbe umama mokuzazisa nje. Mhlawumbe yena ngathi ubani? Uzoqhamkiza cela ukubingela besiphanini ababili. Oh, usisi mina. Ngiyabonga kakhulu. Le nsizwa leduze kwami uyayazi? Yebo, Mhlawumbe uyazela mama. umkhonyana wami. Yebo. Yawo, womgcinini nje kodwa umkhonyana mama. Hayi ukusebenzela eGoli uyafika nje kuphela inyanga noma angisendela imali. Yebo. Mhlawumbe nibona emva kwesikhathi esingakanani? Lekuphela inyanga nje uyafika. Futhi indlela iyakubulala. Ngidala ngosisi wami. Awuchazwe yini nje kule bhungu lakaKhumani? LakaKhuzwayo. Wayengichazile insizwa yakho. Ayingichamile. Hayi ngiyabona ukuthi wachame ngempela manje futhi ngiyabona ukuthi Isancuma. ngiyakubona ukuthi hayi. Bengibuka yona nje. Ngiyachazela. Sisiwami sine ndatshana afuna ukukhuluma nawe. Ubhuti uSipha mfowethu. Athi hayi imphathi kahle mhlambe uzokwazi ukumnikeza impendulo uma usuphango ngokwethu ngoba usezamile kaningi ukukhuluma nawe kodwa wena awuphumele ulibala ngale nkulumo ozoyikhuluma nawe. Mfoka Khuzwayo. Thank you. Usefikile kumama bhuti ngisacela umbekele nje ungibekela nje na ukuthi yini edathwaza lana isibani media. Mama ngilande Sibani Media ngenxa yokuthini izinto ezenzeka lapha ekhaya angiyithandi. Yawo. Kunezinto ezenzekayo lapha ekhaya engingayitholi kahle. Manje njengoba ngibabizile ngifuna ungicacisele kahle ukuthi lo mfana wenkomo lo njengoba ngamlanda ngamqasha ukuthi azongigadela imfuyo yami. Yawo. Kodwa manje njengoba egada imfuyo yami ngibona kukuningi akwenzayo manje.
emzini wami. Yabo. 2, ngeke ngimfice eleli ngaphakathi endlini. Manje mama angazi mama angicaciseleki kahle awubachazele kahle ukuthi kuqhubekalani ngani nobabili. Wena Ngoba lento le ngiyisole kaningi. Xa uelele endlini wena uthula uthini? Ngisuke ngithulini ngoba ngiyakubuza Wena mina ngaso uthula sonke uthi- isikhathi. Phela fanele uperforme nawe njengomnumzane. Angiperform yini njenganomnumzane. Ungaperforma kanjani hlezi uphuzile? Ngaso sonke isikhathi hlezi uyinto edakiwe. Kanti mangibuya Kufanele ukhulume emsebenzini njengomnumzane. angithi ngiyasebenza mina. Mangibuya emsebenzini ngikhathele mina. Mina Ngenze ngenzana nomfana wenkomo. Ngenzanani? Phela Ubona ukuthi ngazi mina mina ngiyakutshithela nobabili. naye. Wena uyangithithela wena. Ubonani yini oyisolayo? Uyangithithela Eh, wena. ubonani, Yindaba ngaso sonke usolani? isikhathi wena umfaki ngaphakathi endlini. Hayibo. Madoda ayithi usolani? Yini esike usuke wayibona? Usuke wayibona wena. Njalo ngihlezi umbelele embedeni. ngibuye nilalisana embedeni nisuke nenzani embedeni. Mina wangifica naye embedeni. 2 times. Yabo usucela Ngifika. ukubonisa izinto ezirong. 2 times Ey, ngifika positive. mama. Mama 2 times. Meima yena shuthi wamfica yena embedeni, mina wangibona yini naye embedeni. Kodwa nginifica nobani. Ima mina bungifica Nisuke ngilele nenzani. yena bumficele embedeni mina usungificile yini? Now ngiyakufica nje mama. Hayibo. Yabo utshela ukubonisa izinto ezipositive. Uyabona mama lento le ngiyishoyo ukuthi wena uyangithithela wena. Ubonani? Uyangithithela. Ubonani? Uyangithithela. Ubonani? Uyangithithela ngoba kwesinye isikhathi ukuthi mina ngiperform kahle. Futhi lo mfana wenkomo uyena okwanelisayo mina angikwanelisi mina. Njengoba nje njalo uhlezi ufika udakiwe nje zonke izinsuku zenkosi uhlezi udakiwe. Phela mangingangidakiwe phela ngisuke ngidakwe imali Uzulale yami. kusofa. Wena uyitholini imali? Uba Wena mina angikunika imali. uyanginikeza vele imali asikisidingo sokuthi ngihlezi njalo ngihlezi ngiphuzile. Pho manje mina mangingangiphuzile ke yini inkinga? Wena yini ke ndaba inkinga esuke ikulalisa kusofa? Sungezingane embedeni wakho. Ngisuke angithi uwena owathini ngiyakunukela mangingangiphuzile mina. Wathi ngiyakunukela. Usungadonsi ingane ikhamfasi yakho uyimbathele yona. Donse Wena ikhamfasi ngizweni kodwa ngifuna mina ukuyami ngathenga umbhede. Imina engenza yonke into emzimweni wethu. Nale nkulumo yakho nje iyangibhora ngoba akwazi ungibambe nomfana wenkomo. Iyangibhora nje le Hayi nkulumo yakho. mama. Wena ngihlezi nginifica ngaphakathi endlini. Nisuke nenzani? Mr. Khuzwayo. Awungicaciseli namanje. Mr. Khuzwayo. Danki baba. Aha. Khona la uthi khona usukufikile. Yebo. Uthi usukujojile kahle kahle. Yebo. Ugcina usulala kwasofa. Yebo. Yini esukulelisa kwasofa? I-stress baba. Ngoba manje lento le eqhubekayo lapha endlini nakukhona nje ngize ngiphuza utshwala nje ngisuke ngithi ngiyarealize i-stress sami lesi yabo. Ngicela ukuzwa kahle Khuzwayo. Into esukulelisa kusofa usukuthi uphuzile noma stress. Stress ngoba manje ngisuke ngingafuni ukuthi ngoba mangikhuluma naye uvela avuke ngolaka. Usungaphuzile. Ngisuke ngiphuzile. Ngoba manje mangingangiphuzile kwesinye isikhathi ukadonsa imvubu nemvubu yakhe nje angixaxa ngayo lapha endlini. Awukahleni. Ngixaxa ngemvubu mama mina. Wena ke Mr. Khuzwayo ngoba phela uhlala eGoli umama uhlala emakhaya. Isibindi sokuthi ufike ekhaya umama ungakwenza ufanga ngabe uyakwenza ekamereni. Uzulale kwasofa uzuphuze. Yini edala lokho? Ngoba phela mobuye lapha fa ufika uzojabulisa umama. Umuntu osifazana ajabuliswe imali kuphela. Ngiyamjabulisa kwesinye isikhathi. Mangangifike mhlambe ngithole ukuthi mhlambe angikhathele ngaleyo ndlela. Kwesinye isikhathi ngifike ngibe naye. Yabo, uthola ukuthi soba naye. Kube khona lokho ukuthi ke mhlambe kufika igenge yami ke izongifuna ke ngihambe naye igenge. Siyoyishayela kancane into encane sibuya. Mangibuya
ngingene endlini. Mangingena endlini kuthiwa uzoyibona ukuthi uzolalaphi wena namhlanje. Khona ngelinye ilanga la wathatha khona impahla zami wayijejela eminyango. Wathi angiphinde la engivela khona. Mam. Lo kusho ubhuti kuyiqiniso. Angikwazi lokho kushoyo. Konke uyakuphila. Mam Khuzwayo. Yebo. Nanga ubhuti lekhala ukuthi hayi wena somjijelele impahla eminyango uthi alala kwasofa lokho ngabe kuyiqiniso mama. Yena wayekade elindeleni. Uyahamba abuye kupheleni kwenyanga eGoli fanele ngabe nawe uyafika uyangijabulisa. Ubuya njalo edakiwe mina fanele ngenze njani? Fanele ngenze njani? Nami ngiphatha kabi leyo nto. Futhi khona abasuke bajabulisile eGoli noma ema-20. Sukwahlala naye phansi wamtshela ukuthi baba lento yenzayo uyithanda. Ngihlezi ngimtshela, sengikhathele. Umuntu njalo ufika njalo edakiwe zonke izinsuku. Uma ukhuluma nawe uyathini? Bengikhuluma naye nje afuna ukungibeka isandla. Abhoke. Uzomthina umuntu lokho ukhuluma naye bephuzile ngezwe. Fana nokuthi uthina amanzi emhlanje wedada. Lokho akushoyo kumfana wenkomo kuyiqiniso ukuthi uyamfica embedeni wakhe. Umfana wenkomo ke kahle ke vele ke bekade ngishela. Kahle Angithi uyabona mama ukuthi ungenzi. Angisamthandi kahle ngoba ubuye edakiwe zonke izinsuku ubuye edakiwe. Umfana wenkomo ave ngijabulisa. Yabona kwemanje nje ukuthi angisukume ngikwenze kabi. Uyangijabulisa vele umfana wenkomo sekutshela iqiniso. Lethwa ngokujija impahla iminyango. Ukujabulisa nje lani mama? Awu yonke into nginikeza kahle nje kungiphethe kahle nje. Oh niyajolana nalomfana. Siyajola vele sekutshela iqiniso. Niyajolana nalomfana. Yebo siyajola. Mina mengizoyithola nini le? Yebo siyajola. Mama uyazi mama lento yenzayo mama ngiyifuni mama. Angiyifuni. Siyoqasha ke naye. Angiyifuni mama. Imaki mama. Iqale nini lento yakho nomfana wenkomo? Iqale nini? Yaqala nini ngoFebruary? Ngisanje. Mina ngibhizi nginisendela imali. Yako lo konke lokho yini? Ubaba ekhaya anganelisi. Ufika njalo edakiwe. Mama ngiyifuni lento yenzayo mama. Angiyifuni. Mina ngishuthi zonke le mali lezi engiyikhipha ngikhiphela lo mfana wenkomo. Izona lezi azokulobola ngazo. Kuleka ke umfana wenkomo asenankinga nokulusa inkomo uyosebenza manje soyotha. Kuleka useqashiwe. Wena nje sengiright ngawe. Bese ngisho iCV. Angisezwa ke sisiwami. Uthini muthi umfowethu usipha usamthanda? Hayi ngiright mina ngaye hayi ngiright. Sipha nganganelisi uyahamba yodakwa nje izinto zakhe nje zonke nje angazi sipha uthi ungenzelani uyangixaka. Mama mina ngiyithanda lento eshoyo. Ngathi unebulawa indlela enza ngayo. Mama ngizokushaya mama kabuhlungu ngabe. Yabona lento eshoyo imali zami lezi engiyimoshile kuwena. Akulobola ngoba ngikuthanda. Gcineni usungenza kanje. Ayikho mhlawumbe indlela singalungisa ngayo mama hayi uthi uba uthatha isinqumo nje mhlawumbe. Hayi mina sengiyasikhipa ngiyadecide. Ngiyasikhipa nje isinqumo. Ngiright mina ngaye. Sengafuna abanye mina ngiright ngaye. Mama ngeke mama. Ngeke mama kufuna labantu bakini bayibuyisa inkomo zami. Mawukuthi udecide ukuthi uhlukana nami uyangidivorce. Abantu bakini kufuna libangilibuyisele okungokwami. Ngahamba kuyochazela bona. Wena phela kufuna ukukhulume nabo. Zizothini izingane njengoba ukhuluma manje? Ingane zami vele ngitshelile ngoba phela ikhulile. Ngitshelile mina ingane zami. Mina ngenze njani ke enganeni njengoba wona nje. Ngayithatha vele ingane uhlale nayo. Yabona ke bafu isona istress lesi esuke singiphethe kabi. Inkulumo zakho umama vele akhulume kanje. Umama ngathi sonke isikhathi. Wena ukuhlala phansi. Ethi ngiyazama izinto ngiyayilungisa. Sihlale phansi sikhulume
Ngizokuyekelana Right. ukuphuza ngoba Ayikho phela into elungiswa into ngotshwala. eniyenzayo lapha endlini. Ayikho into elungiswa ngotshwala. Ayikho into elungiswa Kungcono-ke agxoshwe lo phela mfana nami ngisuke wenkomo. ngicabanga ukuthi mhlasimbe ususi lo. Agxoshwe lo mfana wenkomo ongcono. Na usuke ngizofila kanjani? Ngisuke ngicabanga ukuthi ususi la usuke ubuya khona. Ngisuthi kephi? La usuke ubuya khona. Angithi nawe ngicabangele ukuthi ngale khona izinto engizenzayo. Engingacabangeli. Mina kodwa ngizenze lezo zinto wena ubona ukuthi mangangilethe isisebenzi egcekeni lami ngithi asongisebenzela sizongilusela inkomo. Wena usubona ukuthi ngoba naku mina anginaso isikhathi sakho mangangibuya emsebenzini. Ubona ukuthi wena ngijithele wena. Mina ngibe busy mina ngikulethele imali. Ngisebenzele ingane. Ingane ifunde esikoleni aziye esikoleni zingayiphethe imali. Yonke into ngiyayenza ngiyazenzela zona ingane. Kwayiwena. Kanti vele lo kufanele kwenzoba. Waphela vele kufanele kwenziwe wena. Kodwa manje akufunele ngabe wenza lento oyenzayo kumina. Ngikuchazelile ngesizathu singenziswa yini. Asizame ukuyilungisa ke le nkinga ke le. Sesiwami mamkhisi. Yebo. Nangu ubhuti eChali isicela nilungise lento. Mhlambe mengaye kutshwala. Azi ukuthi kumele ekhaya uze kumfazi wakhe. Kukhona okusengalunga. Bengaye utshwala ke singayilungisa. Kodwa mina bese ngibone ngasibonakele konakele. No angani uyachaza naye ukuthi stress esuke senza ukuthi agcine senza lento ayenzayo. Aha. Akumnandi phela uthi uyafika kwakho fica nanga umfana olele phezulu kombhede wakho. Uyamazi lo muntu unendlu ngaphandle. Yini wena engakufikela? Uthi uyafica isisebenzi mhlamba wena umama uyasebenza ubaba asebenza ekhaya. Ufica isisebenzi ugel elele lapha phezulu kombhede wakho. Kodwa akazaza ngibamba ngisekugcineni kosuku naye. No ukuthi akaza kubambe mama. Umbhedo okay ukhalelisa umbhedo wakhe. Cha akakhalisa umbhedo wakhe. Ukhalisa ukuthi uyafice umfana olusi inkomo unendlu yakhe ngaphandle. Yini emlethe wazolala ngaphakathi futhi ngaphakathi uzolala embhedeni wakhe. Embhedeni olala wena yini idala lokho? Yilo nto emkhalisayo. Stress lesabuya nasegoli. Futhi mase buya ke aphuze kakhulu. Nami sengikhathele umuntu ophuza kuze kube over. Sengikhathele. Sengi right bandla ngaye. Futhi istress usuka le nasegoli. Umshaya kanjani Mr Phuzwayo ngoba phela awubuye umuntu onomoya ophezulu. Hayi ngeke ngaze ngize ngimbeke isandla ukumphusha nje ngoba ungamphusha ngakukhipha impahla zakhe eminyango. Uthe uyamshaya nje. Hayi sho usuke ebona ngamehlo otshwala. Mama ukazi ungishaya ngemvubu mama. Ngemvubu. Mama wazi ungishaya Angaze nje ngemvubu. ngize Lemvubu le oyibeka ngaphansi kombhede wakho. Hlobo. Angazi. Mama isikhathi sokuthi silungise izinto manje. Sikhuluma iqiniso. Ukuthi kuyalunga kuyalungiseka. Mawuthi akulungiseke singakhuluma into engekho. Ngeke aba athi khona imvubu ehlanga ngaphansi kombhede wakho ibingekho. Ngeke athi uyamshaya ungakazi umshaya. Ngeke abona mawuthi wamphusha bezothi uthi hayi uyamphusha nokuthi uyamshaya. Awukazi umshaya ba. Umkhonyana wami angaze ezemshaye ngamphusha kuphela. Uvela uphike kanje. Ngikhuluma iqiniso ngakuphusha ngadidela impahla zakhe eminyango. Ngiyongihlezi ungishaya nje wena. Ngakuphusha ngadidela impahla zakhe eminyango. Mama. Yebo. Ubaba uma engashintsha. Ayeke ukuthi afike edakiwe. Azi ukuthi unomfazi amshiye ekhaya. Mebuyile uzojabulisa umkakhe. Yebo. Ikhona into esengalunga phakathi kwenu nababili. Yebo ikhona umehluko. Baba. Cambe yamuzo mama. Ngiyabuzwa. Uthini lebulo akushona? Hayi nami bafu ngingazama ngisho nokuthi ngiye kwi-counseling. Ngiyofuna usizo lokuthi ngiliyeke uphuzo lolu dakayo. Ngoba mekhuluma nje shuthi imbangela njengoba eze wenza kanje
imina imina engibe wrong ngokuthi ngiyijabulise mina yena ngingamjabulisi ngiyamvumela lapho ngoba kuze kwenzeka kanje ukuthi mina ngibuya angisamnaki senginako uphuzo olubabayo kuphela umama angisamnaki endlini angisamjabulisi ngisho nangenkonzo yasekamerweni angisayenzi nayo kanti labantu uyabazi ukuthi bayafana nezingane bayafuna ukutotosa uma ukhona nje yebo fawenze yonke into mefika nje ufika beka impahla bangani bakhe bahamba kubangani bakhe abuye ke ntambama hayi ntombi usedakwe nafane ngenze njani akwazi ngisho ukungidlalisa isihlathi asiyabuya manje ngoba ugcina ubeka isandla ulala ngiyaxolisa mama ngiyaxolisa ngikwenza izinto ngendlela engenze ngayo ngiyaxolisa kuwena sithando sami cela ukuthi sixolelwane sikwazi ukuthi silungise makuthi sengalungiseka ungazidiza udecide ukuthi uthathe esinye isinqumo lesinqumo lesothi ufuna ukuthatha manje asicabangele izingane lezi ezikhulayo zizokhula zibe yini umzali wazo zikhula umzali wazo akekho eduze kwazo ngizwa kahle ngiyaxolisa uma ukuthi ngonile kakhulu kuwena ngicela uxolo nalapho ngonile nje kakhulu ngonile ngifuna ukudlala ngawo ngonile kanti bengikuthanda umkhonyana wami benza yonke into ekhaya ngiyaxolisa mama hayi ngicela uxolile nje kahle ngiyacela ngiyabonga mama ukumxolela ubaba mhlambe singizela nje kona ekusupporteni ekhaya ngokwazi ukuthi noma lapha eGoli mhlambe engabuyanga kwenye inyanga unjani uyazi ukuthi khona abantu abashile ekhaya fa baphila yebo hayi beyifaka imali angifuni ukudlala ngayo beyifaka usho ukuthi okungenzeka ukuthi iyona nento edala ukuthi ubuye umxolele yebo eyintweni eziningi ngoba beyifaka imali benza kahle nje azi ukuthi nemali yokukhera izingane yebo ubaba ma uselibonile iphutha lakhe wena ephutheni olenzile angakuzwa ukuthi uyaxolisa noma mhlambe obukwenza bokwenza ngenhloso ngiyaxolisa cela ungixolele nami ngiyakunika uxolo Dawes babule Spani Media bafowethu ukhuzwa bekhala ncansini imizuleni nani bekhala ngomama wekhaya ukuthi uyamsola ukuthi uyamjula nomfana wenkomo bafowethu thina besilisa ngicela sibagade labafana labantu yabona labafana beyinkomo labantu beyingadi yenza sure ukuthi uma ukhona ekhaya mfowethu uphuzu leyilimaza kakhulu imizi special usebenza eGoli babukhuzwayo ufika da kwathatha abangani abangeke bamsize ngalutho ngelinye ilanga abakade bekuyogcina sebemlimazela umuzi wakhe bambe odaba abuyelele kwasofa angena umfana wenkomo ekhona amdlule lapha kwasofa angena ayovula isifo sakhe ekhona efa ngabe lo sifo yena osivula ukhuzwayo ngoba ukhona cela sibheka kakhulu bafowethu leyonto ingasilimazi noma sulishaya uphuzo kodwa zikalela ukuthi ngizoba nawo amandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngitotosa ingane ngoba phela umuntu wesifazane ufana nengane especially uma ungahlali naye ufana nengane fa wenze konke into ezomjabulisa umshiye right ubonga lokwamkhize bafowethu ngisadishelele angibalekile bafowethu ngikhona manje ngiyabonga bafowethu